Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. God is good. And all the time. God is good. Ufanele udumo uNkulunkulu wethu. Hallelujah. Ufanele ukuphakanyiswa nalukule ntaba. Noma sewehlele enzansi. Hallelujah. Unguye loyo athe unguye. Hallelujah. UnguNkulunkulu phezu kwezimo zonke. UnguNkulunkulu noma ungamboni noma ungamuzwa. Noma sekuthiwa kwenzeke konke yena umile enguNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Noma sebekubiza ngamagama wena yena umile enguNkulunkulu. Noma sebethi muthuke akabonakali yena umile enguNkulunkulu. Sebethi vuma izono zakho akabonakali uNkulunkulu wakho umile enguNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ukuthanda kunjalo. Hallelujah. Noma isimo sakho singaguqukile yena umile enguNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ngakho akukho okuzokwenza ukuthi ungamdumisi. Hallelujah. Hallelujah. Uthi Isaiah 65 verse 24. Before they call, I will answer. Bengakakhulumi ngizobe sengizwile. Hallelujah. Ngokuba nginguNkulunkulu. Ngokuba bangabami. Hallelujah. Amen. Ungemkhonze yini loyo? Oh yes, Lord. Ungemdumise yini loyo? Hallelujah. Thank you, Jesus.
kodwa uyohleze mina njalo enguNkulunkulu. Hallelujah. Ungcwele, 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 ungcwele. Oh, hallelujah. Ungcwele, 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 ungcwele. Ungcwele, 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 ungcwele. Ikhathala boshikelele. Hallelujah. Hallelujah. Ilibe shetele bosiende. Ikhala boshathala bosiende. Baba kekho fana nawe. Akekho kanitaniswa nawe. Siyakubabasa, siyakuphakamisa, siyakudumisa wena. Wena wethu muhle. Hallelujah. Kekho umhlobo onjengawe ongikhathalela njalo.